ngiyabuza ukuthi usongitholile na njengoba ukhuluma kanje. Ukhuluma nama-voice uphakamisa i-voice ukuthi mawucala ukukhuluma nami futhi ngabe ungitshela ngo-love back. Hayi manje ngizocela i-love back songitshela ngokuthi wasebuyisa le mpilo yakho leya ngihlale ngiyikhuza. Bovela uthola umuntu vele njengoba uzohamba leyo njengoba ngizocela ukuthi ngicela i-love back. Ngalomzuzu, welcome to Duyaza Brothers, another episode of Love Back. Mntana masibuyiseni uthando bafethu. Bathi amanzi la kamakhona phinda ame futhi. Asazi-ke kodwa bafethu igama lami nguVusi Mavusana aka Mavuthela. Segoli bafethu kanyama kayipheli phela amazinyo endoda. Elama lisekho selawa bafa. Santumele. Sinibingelele. Siphinde sinamukele kwiDuyaza Brothers. Bafethu singodokotela bothapha. Sidokotela inhliziyo kanye nengqondo. Niyalazi kodaba bafethu uhlangothi into nje sayithathi. Asiyenzi nje lo phutha lelo, asilenzi sidala. Sebenza kwa SABC uhlangothi asuluthathi. Uhlangothi asuluthathi. Bafethu ningakhohlwa ukusubscribe ni comment sithole feedback kunina about iSpani. Ningakhohlwa futhi ukusubscribe lapha ku Facebook as well bafethu. Nanifollow. Sifaka nezitala phana nifake izitaba bafethu. Sifaka nezitala phana nifake izitane zonke lento le. Siyanicela. Sanikupa. Sanikupela. Awu badoda. Awu sesikhulumile le language esingayazi. Sanikupela bafethu. Siyanicela ni subscribe lapha bafethu, ni comment ni share, nitshela nobomzala, nitshele nabo cousin ngoba nje bakuzoba uDecember umbuzo nje ukuthi hawu uzoyazi ni Duyaza Brothers labafana yazi ukuthi bayasizana kanjani bekubuyisela nobaba kaSibanibani ngoba ubaba kaSibanibani wathatha intombi zaseGoli or intombi zasempangeni nayo intombi zakuphi singambuyisathi baba kaSibanibani Simsuke naye la eGoli. Singambuyisa baba kaSibanibani themba thina yazi ngoba ziyabhungukeni wena yazi angahlangana nomphicho wagcina 5 years ago ekhaya abantu abafuni ke emakhaya ufuna sibuyisele baba kaSibanibani awusazi uwenza kana usamthola sethola intombi eGoli wahlala naye emafletini wakhohlwa umfazi emakhaya nina Polova banyekeni ukubhunguka emakhaya Hayi mfethu komele ubuye seyidinga le ngcola yakho seyivule phela phela kodwa athi udeliver nje deliver ungeke uthi yashi indlela yommbongo iyashi hamba ubuye hamba uphinde ubuye hamba udeliver umbhede kuqala mfethu iyashi li-indicate le leyo uthi no sicela usondele usitshele la ukuthi lamahashi kanjani wena isisosa lamahashi sinathi saligibela masisuka la siya kwenye indawo unjani siswami ngiyaphila ngicela ungene phakathi nendawo inkomishi lena ikanjani Bengiphuza amanzi la abalayo womile yini ayishinkinga manje bengicela ukuthi umuntu wami manje ufuna umuntu wami back unila back so sesagabana hayi ngambona sekanyamalele engazi ukuthi ngenzeni kwenzakalani ngithi ngisabathi ngiyafona akabamba ucingo lwami ngithi hlala around like us na wahlala around yabona ngithi la khona like us igama lakho ubani sisi uLerato igama labafowenu ubani Uvusi yebo Uvusi waplo owakhona la around uyazi ukuthi nami nguVusi cha ngazakithi amagama afana nalivelo obvious uVusi le ndoda igama layo yebo okay Musa lo hayi mina nguMusa ke mfowethu uVusi lo saba amanqele umfundisi lo ya sibuya kwiDuyaza Brothers yebo njengoba usibhalelile nginibhalele ukuthi uzokhuluma manje ngitshela mina wabona mina makushow amanye before sengwabonile esikhathini esiningi vele siza abantu nisiza abantu wa-subscriber yes that is why ngisho kulena mina le Duyaza Brothers the entsha phela sine yabo entsha lento lesiyenzayo awasubscribe kodwa sowufuna usizo lwethu ubeqinisa emhlabeni iyadlala sicela mothola ithuba ukusubscribe usho nje kusayicala abafana basizana kakhulu nathi nesisupport njengoba nathi support abantu bena abantu hluphayo siwazi uzama ukuthi sinibuyisele bona but ngicabanga ukuthi komanye ama-episode kwawabona mhlawumbe ubonile kwezinye indawo abanye asikhonile ubasiza abanye khona nalapha kuwena sithembisa ukuthi sizobuya naye umuntu wakhe ephila kodwa futhi asisho ukuthi
sizomgeja mhlawumbe singabuya naye ngoba sizoza naye iside the story sakhe njengoba nje ngizokubuza nawe ukuthi uBafo lona nesikhathi singakanani ndawonye nathanda for how long and sesina 2 years sizwana mina naye naye yini le eyichazile ngaye yenza ukuthi umqobo umthande ozophela u2 years. Oh, honesty and no harmful for mina akusumuntu wezimpi futhi into ezinjalo unecare yabona ngithandela lokho. Okay. Yeah, uyakhona ukuhlonipha nomuntu wesifazana. Yeah. Behlonipha nje Yes. ekunike indawo yakhe. Yes. Manje pho kwenzakalani ubani pho waflopa phakathi? Hayi mina angazi ngoba zange ngize ngibe wrong angazi mhlawumbe uzongichazela mangabe uzotholakala So kanjani. kahle wena awunawazi kwenzakalani. I don't know. Umuntu- Uthola omunye umuntu kanjani ubona ukuthi angisekho fit for yena angazi. So umuntu ovela wanyamalala nje. Nje Efonini next. angimthola katholakali nje. Nana ikasi mhlawumbe umboni ngamakhono. Akekho. Awuyambalekela. Kusho ukuthi unyamalele ubaleka mina ngoba akatholakala angimtholi nokumthola. Nasefonini pho hawu. Uvela nje wanyamala. Nje Disappear. kanjani. Uyamdinga. Kumele angichazise nami ukuthi kwenze njani. Okay. Yenzeni? Mayise kuchazelile ke mhlawumbe sethi cha kwenza ngalutho senginomuntu omunye uzothini. Hayi well angithi impilo iqhubekela phambili. Ngizosepa. So la nje ufuna iclosure. Yeah, just iclosure after right. Kwenzakalani? Yes. Ngalokuphana nomuntu. Uyabona. Asekho la. Mina ngisiphathela istress, ngiziphathisa istress ngomuntu Ongase neyinkomishi nje manje kasi. I-stress. Hayi nje njani. Vumela ekhishini ufuza amanzi Uzamanzi, angisengifize. Esephelile. Stress, angithi ngihlala ngicabanga ngaye sonke isikhathi. Yeah. Ngoba ngiyamthanda and ngifuna ukuthi anginike neclosure ukuthi kwenze njani why. Okay. Yebo. No, anginankinga hayi. Maybe mangathola iclosure then ngizoba right. Uzoba right. Yes. Okay, no sikhulumile naye uBafo samtshela ukuthi sifuna ukuhlangana naye Okay. but akazi ukuthi ke vele sihamba nawe ukuthi Okay. nawe yabo Alright. because besizuzule lomqondo ukuthi uyacashela. Unokubona kuqala. Yabathi unokubona. Bese exchange direction. Ubona kuqala yena. Uzozwa-ke kahle ngamadlebe wami uzongichazela kahle kahle Yeah. kahle ukuthi kwenza njani ke kwenzakalani. Okay. Njengoba senimtholile kwami ngoba mina ngimtholi nina ngimtholile. Hayi sokuzozwakala khona ke. Okay, no. Yabo. Amthide lapho manene. Says. Uyayu. Ithini indaba lento? Singazi uwenza umama ehambe ephethe inkomishi kaSlok. Siyami. Hawu. Umqedisa ama high blood Awu. ne-stress. Hayi makangichazisele ke ngiphume kuye ngiloko ngihamba ngiphotha amakomisha abovu estrad. Kuze kuthiwa uyathwala. Oh yeah. Versus stress. Agapagi. Awazi ubabona yazithanda uthando Shosho futhi. unganjani. Hayi ngikhona mfowethu umusa lo mfowethu from iDwaza Brothers. Yeah, mfowethu sengifikile. Yeah, sengifikile. Ngeke-expect-ile i-call yakho wena bhuti wami. Yeah, bengicela mfowethu usondele sesifikile thina ngala. Okay bhuti wami ayihluphi. Alright, siyabonga. Chuzo ngeke ademe lapha egate. Okay, Musa ngicela uhambe ufake umama emotweni ne? Okay. Yeah. Oh yeah, shuthi uBafo hayi, shuthi ngeke ademe lapha egate. Ngasheshe efika kanje. Ngezwe, buka iqhawe kodwa eqedile. Yabona ubathe sikhuluma nawo nasikhuluma nemadoda. Shuthi manje yazi shuthi khulunywa ngento esile lana nengqondo kumele ihluze. Ngavela ikhulume noma yini nje because abanye badala abanye izingane makuzingane okay siyakhuluma kodwa ayithi sikhuluma noma yithi nakhona siyahlonipha uthando lwabo yabo. Kwabanye yabona ukuthi cha abantu abadala sehlaba kumele uzame ukuba deep understand the situation yabo ukuthi ungene ecathulweni zabo kahle kahle. Kodwa akunankinga ke. Bafo mdamso ngoyo uBafo lozale uskip orange noma siyani. Hayi yena. Okay. Yena. Cha ungasondela cha unginankinga mfowethu unga Baphothi njani? Hamba kanjani mfowethu? Sila bafo. Yasikhona mfowethu. Right. Sathanaze ebusisa mfowethu. Mfethu asiphile. Yeah. Xolisa nje mfowethu ngamakhamera ukuthi besingakutshela ngawo. Yeah. But nangu uBafo umuntu ekhuluma naye efonini. Yebo okay bhuti wamkhulu ya. Yeah, mina ngovusa. Qabe uma-expect-ile wena ubhuti wabo. Yeah. Ukuthi nami bengiphuthume kunye manje ngakathi ngilenze lesuku lishini. Oh,
khona siyaxoxa usesikhathi mfethu. Kakuhluphi ngoba naku sengilawe na bhuti wabo. Yeah. Ngithi nje kuphuthume sibone nje kwenzakalani. Ukuthi kwenzakala. Amen Nkosi. No akunankinga mfethu ayikho into etheni eyenzakalayo. Yeah. Thina singasho ukuthi sizithunywa. Yeah. Sizithunywe kaJehova. Amen. Sithunyiwe. Amen. Hallelujah. Yazwakala. Thanda nangendlela ovuma ngabo uthi hambe. Mkhulu, bhuti omkhulu usho ukuthi umuntu makakhuluma uyifundisa okukodwa wommamela. Uzokwazi ukuthi noma usuphendula ngokuphusile. Kuyikho. Amen Nkosi. Hallelujah. Uyasoda ndiqhawe. Nkosana ngiyangena kuphakameni. Cha. Usaphakameni. Nkosana ngifungale into le manje. Okay. Amen. La usonta khona. Amen. Siyabonga. Hayi siyabonga mfethu. Kuyinto enhle leyo ukuthemba kuNkulunkulu nokuphila kuyena. Uyayenza iqhinga lempilo nezinto uyibona nje zenzeka njengona. Kodwa ke hambe kube nezilinga okwezisihlangabhezayo empilweni ihlezi ikhona ilinga. Singabantu siyalingeka mhlawumbe nawe nje khona la ulingeke khona. Yes. Uyabona? No mfethu akunankinga. Lana ngoba ngisho ukuthi sina sizithunywa. Amen. Sizithunywa sithunyiwe. So kunomuntu osithume kuwe. Yeah. Lo muntu umuntu oke wazwana naye before nike naba ne relationship thizeni before sengisho ubudlelwano ukuzwana nje yabo njengoba mhlawumbe ngoba sengikwazi nami Angathi ngiyabuza. yeah so uthi kodwa manje kwahamba nangabona ngasolinye. Amen. Shuthi nangazwana ukuhamba kwesikhathi. Amen. Kodwa njengamanje yena umuntu osethanda ukwenza uqolo lokunderstand ukuthi yini le ayenzile mhlambe angathanda ukuyishintsha because usathanda uba sempilweni yakho lokuzwana nawe. Okay. Ngiyakuzwa Nkosana. Cha usukhulumile uchazile ucedile sengiyakuzwa ukukhuluma nawe ngoba. Hawu. Yeah. Nkosana ungibona nje nala ngihlala khona ngingasatholakali kanje. Cha ngakhetha ukuhamba Nkosana. Nkosana inje indaba. Angeke uthi unomfazi uhleli nomfazi kanti uhleli nesidaba. Akukhonakala Nkosana. Ngiyahamba ngiyozama Nkosana ngifike ngibeke imali endlini. Ngithi akuthenga isisheba kuthengwe ini. Uyothenga lokho okuncane kwasemakuleni Nkosana. Mina bengakubudgethelanga amakulu. Bengibheka usodla inyanga yonke iphela. Uyisikhombisa Kodwa makusami ntamba mase ngifika endlini usephuzile futhi. Mangikhuluma nginephutha mina futhi. uyena umuntu lo okazwani naye njengamanje lo. Nkosane kusho kunjoba ngisho ukuthi ngokuzwile ukuthi uthi cha uchazile uqedile. Khona umuntu engimbalekayo. Ngitshela isiqiniso. Okay. Yeah kusho ukuthi kahle Nkosane ngesilungu bathi I had enough. Yeah kusho ukuthi ngikhethe ukuthi ngingamtsheli izizathu zakhe ngoba kade ngumtshela. Akafuni ukungizwa. Uyabo kuyena ungitshela le ekumele ngizwe yena yakhe. Yena wahlale right. Mina ngirong. Yeah mangumtshela ukuthi utshwala sibuphuzelani singakaphishi la endlini. Why ngicomplaina why ngenzani kodwa Nkosana ngabona ukuthi mangizolibele ngichubeka ngikhuluma la akukho enyokuzuza. Akungcono ngishifte qha. Should nenkomishi yenzisenze. Yeah kuyayenza. Ukuthi kufakeni kahle. No ngiyakuzwa qhawe lami angihleki ngiyakuzwa qhawe lami no. Ngoba ususho kanjena vele lento usuvele wena wayishaya straight. Yabo ngasala kusiyale nale. Yabo tshela mina mfethu. Yebo nomuntu okhuluma ngayo uyena. Yes. Uyakekho umuntu yena mfethu cha nathi mina Nkosana uyena angisona isifebe sendoda. Yeah njengamanje ngisazungeza ngifuna umama wasekhaya ngizomthola ongeke afane nalo ya. Cha bengumthanda ngenhliziyo yami yonke. Sizwane nje u2 years. 2 years wonke mfethu uzwane sizwana mina naye. Uyezwa mfethu ngabekezela kuye ngoba unothando. Cha uthanda unayo. Inkinga naye. Nathi. Nayi inkinga Nkosana. Yeah. So angengilungu. Uyabona nje bani ngibiza mama ngicabanga kahle ngathi sino 2 weeks 2 days. 2 weeks 2 days. Ngishifted. Angeke ngithi singazwani ngoba ngumtshelanga ngomlomo wami ukuthi angisakufuni. Okay. So buka ke la Nkosana. Amen. Umama lona ne iyodwa into ngoba esithumile ayicelayo. Ucelana. Ucela nje ukuthi wami awumtshelanga ukuthi yini yabo. Ucela nje ukwazi. So mina bengicela ukuthi ke Nkosana nyana understand bombalekela awusamdingi. Buthi okay sasumgayi closure umtshele nje ukuthi okay lento sitshela yona wena. Unolaka. Umuntu onolaka. Ngakusasiza kuba nolaka kuze ukuthi usathe bese ngoba sothi Nkosana umuntu onolaka ngithanda ukuphakamisa isandla. Wena Nkosana uyafuzana. Nkosana noma mangamthola nimbeke la wazi kahle angibulokuthi. Awuphuzi Nkosana. Cha Nkosana ngibulokuthi. Nkosana awuphuzi wena Nkosana. Cha angibulokuthi. Okay Nkosana. Amen. Amen.
So okay, njengoba umuntu wasekuphakameni ongaphuzi ngane. So mina ngibona kuyikumbono right ukuthi simtshele nje ukuthi cha, kahle kahle mama yazi awu deserve le out. ngoba awumuntu Khona ezokhululeka ehambe. but yazi ngibongani kuwe ngibonga ukuthi wenze sense lento ekhulumayo umuntu naye ekugcineni kumele lazi udaba ukuthi cha akhululeke Khululeke naye. akazokwazi Awukhululeke. amen Na ungalokhu umbalekela amen nkosana ngiyavumelana Ulale. cha ngiyavumelana nawe kuyona inkinga le ngiyavumelana nawe Hayi kodwa nkosana kwangimlandi. cha amlande nkosana kodwa hey amlande ngafaka bokodwa ngoba All right nkosana. amen Land, I know. You had enough. ya nkosana kusho ukuthi kuzwakele bhuti omkhulu Ngiyakuzwa-ke. ya ngumuntu ngifuna impilo right bhuti wami Ndiyazi ukuthi abanye abantu basase isikhathi ukubona into ukuthi yazi le nto ayingilungeli. nkosana kusho ukuthi ngizokutshela nje iqiniso u2 years isikhathi eside kakhulu Side. ngathi ngumshela cha nawe awungamthanda abantu balibele bajaja bathi uyaphuza wenzani ngithi hayi cha ngikhuluma ngoba nje animazi aniyazi inhliziyo yakhe anilazi lingaphakathi lakhe nibona ngaphandle nkosana ithi ngikutshela ngomuntu wasemhlabeni umuntu wasemhlabeni ujudgmental Ne. yingakho ubona abangekho professional abantu namhlanje Yeah. yingakho ubona kugcwele ama divorce now amen amen u right ngapha usisi u right ngapha usokuyangibamba namhlanje uyangibamba Baby yo. ja u right ngapha usisi u right ngapha Nkosi. ya Wakumele ngingabe phambi kwakho. cha kunjani mntana sekhaya awukangibulisi le right Ayi manje ngiyabona ko sowubuka ka wake iskaya emaphila. uyaqala le attitude yakho le ngayifuni awukangibulisi sifika nje Ngisabona baby unjani ke? sabhediza futhi uphuzile namhlanje Angiphuzanga Usho? baby. Yeah. 100 manga kusolela ngithi mbanga ngizitshwala Angiphuzanga. kanti ngiyabuthi manga kusolela ngithi mbanga ngizitshwala Angeke uzwe next angiphuzanga. angeke ngisondela ngoba nawo amakhamera yosho ukuthi ngisile Kade uvuna lokuthi imbayo. nkosana kusho ukuthi eqinisweni cha angeke ngisasondela Ngibhalele la ukuthi yazi ngifuna ukukhuluma nawe ngizocela uqolo ungixolisela angazi ukuthi ngiyenzeni ngifuna ilove back ngoba uhambile ngingazi ukuthi uhambe uyephi kwenzakalani angitshelanga ukuthi why kwenzakalani lerato ngawe ini wanyamalala just like that okay yeah wayebeka nangesilungu love back into ongakazi ukhulume mina nawe sisodwa ekamereni akazi ukhulume labo o love back o inothando uhlala ungitshela nje kabe rabo nani isilungu soyasazi namhlanje ngoba naku ngilethela amakhamera so wazi isilungu namhlanje baby kunini ngiyafuna baby akunabibi la namhlanje okokuqala mawuhlala ngokukhuza indaba yakho utshwala awufuni ukungimamela ngiyamamela nje yabona manje ngiyindoda ngiyakhuluma ungena emlomeni mamele baby ke ngimamele nawe ungakhulumi kanjalo phambi kwamakhamera awu uyazwa ke uhlala right angikho right ayingima sengiyathi ngithi ngimamele khuluma ke nawe ungakhulumi kanjalo nami berato baby ngizokwenza into ezibe simple ukuthanda ngenhliziyo yami yonke ngale ndlela ukuthi bengisaba ukutshela ukuthi ngikosana angifuni ukusaba seduze kwakho angisafuni ukuba seduze kwakho ngoba ngiyahlukumezeka uma ngiseduze kwakho ngikukhulumeze ngenzeni vusi ngimamele awufuni ngiqede futhi ngimamele I'm still listening 3 months back ngakunika imali engange-5,000 rand 3 months back isitofu saphuka wangisho ukuthi isitofu kungani ungathathi leya mali leya uthenga isitofu wangitshela ukuthi thenga igrocery uma ngivula amakhabeni ngibona into zamakulu ey'ncane engaka hayi baby ngisaba ukukhuluma ukuthi mara mangiyemva kwamarumu amabhodlela otshwala maningi yikoloto lamabhodlela akusho ukuthi wonke amabhodlela asemva kwamaruma wami kuza mina ngiyi-1 lapha ejaridini lamabhodlela otshwala yizo ikoloto na yiko ngifuna ukwazi ngiyabuza ukuthi yimi ngiphuzayo lawo mabhodlela wonke na babili eniphuza ejaridini awukho wedwa and lo munye uphuza lento ecetha ungena manje bathi obahama awu so ephuza lento zakhe lesa lawo yangeke ngiwasho ukuthi awani awakho so manje njengoba ngisho amabhodlela nje awami nje ngoba ngiyakutshela ngingathatha isikolo so le mali ngingabhatala ngayo ngasaba nokukutshela ukuthi wabhatala ba isikolo engingasazi mina ngihlala azangize ngikutshela ngaleso sikolo senzele isikolo sasinceda ngani endlini yini esincedile endlini ngaleso sikolo sisizakale ngani okay baby ngicela ungixolele ke ngiyaxolisa futhi uzohamba esinye isikolo angeke imali futhi angeke ngiyakucela amabhuku abampungu igathula sina polish manje ungilethela amakhamera futhi Ngiyaxolisa hayi ngoba ngixolisa ukungena emlomeni. Ngixolisa ukungena emlomeni. Ubafula sechazile indaba yakhe na istory sakhe njengoba echaza ukuthi indaba zokuphuza imali uthenga izinto in sekathele so uthi yena kahle kahle besephumile kuwena ubesebalekile kahle kahle because sithemba samtshela nje ukuthi sithunyiwe wabile wathi uyazi ukuthi ubani yabo so uthi yena beka imisela ukuthi ekhulume nawe so samncenga ukuthi sicela ukuthi at least akutshele
ukuthi nawe wazi ukuthi kwenzakalani nawe uzozazi ukuthi umove on ngempilo yakho oniqhubeka uncinge yena uyabo. So lento ayishoyo ngicabanga ukuthi ukunyade kusho la Musa ukuthi yena uthi ngicela usondele ngapha. Ungamsondezi kakhulu. Ungamsondezi kakhulu. You like that. Okay. Yeah. So wena bafo yini ungayisho kumama just ukuthi ke lento ungamtshelanga wona komena umtshele wona into samuhamba. Yeah. Yini ke manje nale ithuba lokusumtshele ke manje ukuthi Ayikho lenye ithuba ndangeliphinde libe khona lenye ilanga ngoba ngimise nezinto zami bekumele ngizenza namhlanje. Baby girl ngokubiza kokugcina namhlanje ngokuthi baby girl. But wena ufuna ukuthi kubize ngobaby. Cha angithi namhlanje nosiyenza namhlanje finalize isilungu leza qhamuke ngaso love back. Yeah. Nami ngiyafinalize ke manje. Okay. Cha ngesimo sakithi ekhaya sithi kuphelile. Yini sothola omunye umuntu nama sokuphela bakuthi kanje 2 weeks kuphela. Cha angamthola umuntu Manje eqinisweni ngizokutshela ngisamfuna. Uzamfuna ukudala umtholisi. Ufuna angamtholi khona ngimbona kona kodwa hayi Vusa ufuna ukuqabana nami. uyabona lo xabana ungayicala ngoba yabona le kubekisana Ngiyabuza ukuthi ukubekisana usokutholile na njengoba uzoqala futhi ukukhuluma nama-voice uphakamisa i-voice ukuthi maqala ukukhuluma nami futhi ngapho ngitshela ngo-love back hayi manje ngizocela ilove back so ngitshela ngokuthi uselibuyisa le mpilo yakho leya ngihlale ngiyikhuza bovela uthola umuntu vele njengoba uzohamba leyo njengoba ngizocela ukuthi ngicela ilove back so ngitshela ngokuthi wena usafuni kale rata Wevusi Ngathi nibiza Vusi. yeah ngicela usondele mfowethu. yeah good Okay bengicela ukuthi sinike my sister chance yeah nibhuthe ithuba la ukuthi ayichaze. Chazi. uyichazi No uyamphazamisa nawe Okay. njengoba nawe ungafuni ukwenza ukuphazanyisa uphazanyiso. Sengicela ukuthi nawe ukumnike ithuba Ngiqinisile. ayichaze. naqinisile uyakhuluma wona bhuti Amen. amen nkosi yami mina ngithe uvusi ngoba ngisamthanda ngisamnida back in my life umuntu wami angixolele zonke into engizenzile ngiyaxolisa ngeke ngisaphinde makangixolele ngicela ukuthi abuye angangilahli kanjalo Vusi. angithi baby kibona wena baby qedile yeah ke fedise ke ntho ke kopang from Alright. wena uright uqedile ukhuluma qedile Yes, eh. awuthi utshwala awufaki konke ukuthi Kuyatsho, ufaka nje kuyakho lethuba lelakho Ah, awufaki Iyamnyanyisa uvusi ndawo. Kiyatsho utlwa baby kopa mamelela ugcine kiyatsho uthe ke finalize kabhebi sesingile kokubhebi besiyifinalize kabhebi uthe bhebi ngambiza ubhebi back nawe angithi ungamqali futhi ngoba ngifuna ukumbiza futhi ubhebi back futhi angithi sikudlule kubhebi asisekho lapho Wena Vusi into enginyanyisayo ukuthi uma sister akathengi ukudla uthenga utshwala. mara ngiyasho nje ngithi My konke sister, notshwala nje ukuze- angixolele ngizomisa nkosana Yebo. ethi ngokuchazela Okay mfowethu. angeke wakho umuzi kunamabhodlela ejardini Okay. ngitshela nje iqiniso lemsulu angeke nkosana ungayaphepha ungabamba bafune uze abantu nasesontweni ujesu musana Yazi ngiyakhuluma, ngiyakhuluma. estradini ubafuna kabi futhi estradini mawungena nje esontweni nje ayisaphuza khona esontweni loko tshwala lo cha umama yena ngoba ungena isonto mangizombuza futhi ngebhayibheli ngoba yena ngebhayibheli ngewungena isonto utshwala nje kumele nje kuphele nje nasesontweni lapho saphuza khona lobo tshwala lo uyamuzwa angithi saphuza khona ke futhi so ngendaba yotshwala hayi ngamani kwaphela ke uyenze yakhe hayi makuphele ke kade kwaphela hayi makuphele ngoba sekuphelile makuphele ke hayi kubeke ngami kuyo yazi bekungenzela ifeva ngoba ngumnikeza Lutho ke kushaya. Lutho. Hayi ngumnikeza uthanda ngumnikezela yonke Mana ngicela ukubuza, ngicela ukubuza Vusi. Unesandla ngani? unesandla usile umthetho kwawo bengafuni Wena Vusi unesandla. awu bengafuni nokusikhuluma nje ngoba bengifuna Ngeke mfethu umshaye. unesandla So wena umthetho Vusi. Koshele ngizomshaya Ushayelani? ngizomshaya Why? Yeah, Sir? yimi nje umfazi ukuthi phela ngitshela umfazi ukuthi kuphelile No. Angithi nawe utshaya samfuni. Nawe utshaya samfuni. Angithi nawe utshaya samfuni. Cha. tshela umfazi ukuthi kuphelile Kanti wena ufuna kwenziwe njani? mathe awungizwa kahle Wevusi, ufuna kwenziwe yini? Ufuna kwenziwe yini? cha Kanti akasekho utheni? okay Ngathi utshaya samfuni. ya ngisamfuna akahambi Yabo. Lalela kona ubuhlungu nkosana. ukutshela ukuthi awusafuna yimi kumele ngumtshele Wona nkosana kahle uyacontrolana kahle kahle. cha ungayibeki kanjalo nkosana nawe usuyibeka Cause wena nkosana ngathi uhamba naye nkosana niyazana nkosana lalela. uhamba naye Ibuye kanje nkosana lento le. Usibhalele lo my sister yabo. ya awuhambi So uma sibhalele hamba naye. Yeah. Uyena usibizile ngithi. okay So ilalele kanjena nonkosana. Ukushaya umuntu wesimama umsangana.
angisibeki isandla. Uyabona nje bathi ngiyasibeka isandla. Uyabona nje bathi ngiyasibeka isandla Nkosana. Uyabaza abantu besifazane banjani. Wenkosa banjani? Bayayikhulumela. Wenkosa wena uyikhulumeli Nkosana. Cha mina ngibeka lokho kuyiqiniso. Ngicela ungilalele Nkosana. Mina nje ngibeka iqiniso nje ubaba. Ngicela ungilalele Nkosana. Mina nje ngikhuluma iqiniso kuphela. Wevusi. Amen. Ngicela ungilalele. Hey anibizane ngokosana okungcono. Ngathi nibiza mina. Lalela mfowethu. Yeah. Ngicela ungilalele and ulalele ngoku-understand. Amen. Asile. Amen. Siyaxoxa. Nkosana. Exactly. Amen. And ungayithathi personal lento le. Angithi emhlabeni izinto sibona ngese lingafani. Qinisile. Exactly. Yeah. Mina Nkosana into engiyibuka la ukuthi number 1 usheshe wamiyeka my sister. Ngiyangibamba. I feel like awumnika ngithuba enough lokuthi ashintshe. The fact ukuthi uvele nje wa decide ukubaleka wangahlala naye phansi ukuthi mfethu sengikhathele nani ngiyahamba mina. Kumkhombisa ukuthi kahlahla noNkosana uyigwa. Balekele inkinga zakho. Because moyibalekele inkinga zakho mfethu uzohlezi kulandela. Wena Nkosana wherever you go. Into ekanje yona Nkosana uyibalekeli weqonda face to face. So that singalokhu zikulandela. Uyangibamba. My sister uthe akathanda ukuthi aphuze utshwala ngemali yegrosari. Uhlulwa yini yena uthatha le mali yegrosari kube wena wenza igrosari. Awukwazi ukwenza igrosari ngoba exact. So wena why ungathatha imali le? Ngeke ukuthi ngicatshaniswa igrosa kuze kuphele relationship. Uthando lo. Ngeke ngicatshaniswa igrosari. Yeah, uyakhuluma. Ngeke ngikwazi ukuxoxa. Sengifuna ukukhombisa ukuthi ezinye izinto kumele uyibuke ngelenyiso. Wena ocomplicate le relationship. Yes, my sister wrong na. Ngokuthi wenzeni aphuze utshwala ngemali yani. Yegrosa. But ke wena Nkosana nami nginephutha. Nawe unephutha. Iphutha lakho yazi ukuthini? Ukuthi wena Nkosana. Hluleka ukuhlala phansi. Watshela imama othi wena uyalithanda ukuthi mama ngoba ngiyakubona ngathi umandla ngapha enkambeni ziyafaka. Ngicela ukuthatha le mali le mina ngithenge ini ishebo sasendlini ngenze sure ukuthi yonke into isorted endlini. Ebese le esalayo mhlawumbe bese senzani sayijabulisa ngayo lo mali le. Uyangibamba? Wenzani decide ukwenzani wena? Wabaleka. Amen. Indoda ayibaleki. Indoda yama qonda inkinga zayo. Qinisile. Hlale phansi nomuntu ukhulume naye without ukwenzani futhi ukubeka isandla ngoba ukubeka isandla kumuntu osamama uyiqhawe ukuyivaka uyigwana usaba impilo umshayela ngone vele umiyeke uyangibamba yikho ngithi mina kwesinye isikhathi izinto asiziboni ngeso eliyi1 indlela obona ngayo akusendlela engibona ngayo. Amen. Uyangibamba? Amen. So nawe mhlawumbe going forward mina ngathanda ukuthi uhlale phansi noma my sister niyilungise. That's why thina siyila azelanga ukuzonibona niqhwebhana ufuna ukushaya inkamba sizofuna ukwenzani ngibona ukulungisa sibone kumele mina ngifuna ukukuhle. Yebo ngobani impilo wena impilo Nkosana nifuna ukubonani okuhle nasempilweni yona Nkosana yazi kwenzakalayo impilo ayihlezi inhle. Uyangibamba? Kuyenzeka okubi kwenzeka okuhle but okubalekile ukufocus okunjani okuhle okubi ubeke eceleni because ukwenzani Nkosana ngitshela because kwenzani cha ngifuna ukukhuluma wona ngelimi lakho okubi Nkosana kubalekile okubalekile okuhle. Uyangibamba? Impilo imfethu imfishane. Asifocusane ezintweni ezinhle. Silungise la kumele sipheshe khona mhlawumbe kubantu bethu ukuze siqhube unless if umuntu uchithile akachithanga lo manje. Into ezincane engalungiseka ku relationship. Complicate your relationship uzoyabaleka. Balekela umuzi wakho. Nala uyakhona ufika uphinde ubaleke futhi. Cha sikwazi lokho. If ukwazi ukubaleka wena ku relationship ngento esimple kanje which means on your next relationship uzokwenzani? Uzophinda ubaleka. Asikwazi lokho bese ngisho nje. Nami ngiyasho bese ngisho nje ukuthi asikwazi. Sengiqedileke mina. Njengoba uqedile Nkosana ngisacela nje ukubuyisa kancane. Ngibuyise Nkosana. Uzele ukubonana okuhle Nkosana emhlabeni. Kusemhlabeni la Nkosana. Uyabona umutshala Nkosana. Uzovuna lokho ukutshalile qhawe lesulu. Ikuphi akakutshalile lo sisi? Awucela amabhodlela lapha. Tshala amabhodlela. Utshala amabhodlela lapha ngiyothenga nesitila nesimene. Ibhodlela mfowethu ugcwalisa ubhiye endlini. Angeke lithenga usimene, angeke lithenga usitini. Angeke lithenga usimene, angeke lithenga usitini. Angazi noma uyangizwa Nkosana. Evusi mina ngiyakuzwa. Amen. Ngitsala ibizele ngokosana manje. Igama lakhe. Ngizothini mfethu? Amen. Cha kulungile mfethu wena. Ngilungile ngakini. Nami ke sengiyahamba ngoba yazi ngikubonga yini. Cha, ngize ngakukhipha esifubini. Kuthi hayi cha, ichayila kahambi bayambona phambili. Amen. Amen. Ngiyahamba la. Nkosana
Amen. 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 No, akunabusanza. Amen. Amen. Hayi mfundisi. Hayi, amen. Amen. Cha amen. Sicela mfethu. amanye, Hayi kuzibalala. Amen. Amen. No, akulungile fundisa. Amen.